AbaseFilipi bokuqala ivesi lokuqala. OPawuli noTimothewu, izinceku zikaKristu Jesu kubo bonke abangcwele kuKristu Jesu abaseFilipi, kanye nababonisi namadiyakoni, makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke ngezikhathi zonke, ekunxuseni kwami konke ngani nonke. Nginxusa ngokuthokoza ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela osukwini lokuqala kuze kube manje. Ngethembile ngempela yena lento ukuthi owayiqala umsebenzi omuhle kinina uyakuwufeza kube losuku lukaKristu Jesu. Njengalokhu kufanele kube ngibe nomqondo onjalo ngani nonke, njengokuba nithwele enhliziyweni yami lokhu ebushweni kwami nasekulivikeleni nasekuliqiniseni ivangeli, nina nonke nihlanganyele nami emseni, ngokuba uNkulunkulu ungufakazi wami ukuthi nginilangazelela kangakanani nonke ngesike sikaJesu Kristu. Ngikhulekela lokhu ukuba uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke, ukuze nikwazi ukwahlukanisa nize nibe mhlophe nabakhubakisayo kuze kube lusuku lukaKristu, nigcwaliswe ngezithelo zokulunga ezingayo uJesu Kristu, kube inkazimulo nodumo kuNkulunkulu. Kepha ngithanda ukuba nazi, bazalwane, ukuthi lokho kwangehlelayo kugcine kwaveza ukuqhubeka kwevangeli, kwaze kwathi izibopho zami zabonakala enqabeni yonke, nokuba bonke abanye ukuthi zingenxa kaKristu, nokuthi iningi labazalwane eNkosini betholile ithemba ngezibopho zami, bazuzile kakhulu isibindi sokukhuluma izwi likaNkulunkulu ngokungesabi. Abanye kambe bashumayele uKristu ngomhawu nangombango, kepha abanye ngenhliziyo enhle. Laba abashumayela ngothando bazi ukuthi ngimiselwe ukuvikelwa ivangeli, kepha labo bamemezela uKristu ngombango kungenganhliziyo emhlophe, bethi baza kungivusela ukuthakazeka ekuboshweni kwami kunani pho. Nakho uKristu uyamenyezelwa ngezindlela zonke, noma ngokuzenzisa noma ngesiminya. Kulokho-ke ngiyathokoza, yebo, ngiyathokoza ngokuba ngiyazi ukuthi lokhu kuyangungenzela ukusindiswa ngokunxusa kwenu nangokusiza kukaMoya kaJesu, njengokulangazelela nokwethemba kwami ukuthi ayikho into engazakujabhiswa kwayo. Kepha ngesibindi sonke njengasezikhathini zonke namanje uKristu uyakwenziwa mkhulu emzimbeni wami, nokuba kungukuphila nokuba kungukufa. Ngokuba kimina ukuphila kungukuKristu, ukufa kuyinzuzo. Kepha uma ukuphila enyameni kuyisithelo somsebenzi kimi, angisakwazi engizakukhetha, kepha ngiphakathi kokubili. Nginesifiso sokumuka ngibe noKristu, ngokuba yikhona okuhle kakhulu, kanti-ke ukuhlala enyameni kuswelekile kakhulu ngenxa yenu. Lokhu nginalo leli themba, ngiyazi ukuthi ngiyakuhlala, yebo, ngihlale nani nonke, kube ngokuqhubeka nokuthokoza kwenu ekukholweni, ukuze ukuzibonga kwenu ngami kuvame kuKristu Jesu ngokufika kwami futhi kini. Kuphela hambani ngokufanele ivangeli likaKristu, kuze kuthi noma ngiza nginibona noma ngingekho, ngizwe izindaba zenu zokuthi nimi niqinile emoyeni munye,
nangumphefumulo munye, nilwela inkolo yevangeli, ningethuswa ngalutho, ngabamelene nami, okuyisiboniso sokubhubha kubona, kepha ngesokusindiswa kwenu. Lokhu kuvela kuNkulunkulu, ngokuba ngenxa kaKristu nina nabelwa ngomusa, angisho ukukholwa kuye kuphela, kepha nokuhlupheka ngenxa yakhe. Nikukho konke lokhu kulwa enakubona kimina, nakalokhu nizwa ukuthi kukini.